Wangena la, siyofa la efa khona lo, la la siyofa la efa khona. Nakhumbula Mkhonto ufika 2023, sibheke ku 2024. Floyd, woza la, hlala la. Woza Floyd, hlala la. Mama sizika Floyd, hlalani la. Lalela Floyd. Nabantu bonke boMkhonto weSizwe, ake nginibrief kancane. It's either you take this or you don't take this, but I want you to be on the same page ukuthi njengamanje kwenzakalani. uFloyd, uJulius Malema abakaze baxabana. uFloyd noMalema i-EFF bayivula ndawonye, futhi they've been brothers for 30 years, namanje they are still brothers. Before kufika i-MK, into kade ihamba idominate phambili i-EFF, iyona esematheni, trending on the news. Ithe mayifika i-MK yayishaya phansi. They had to sit down, bathatha ukuthi no, let's take an agreement, ndoda, asiphume siyofuna abantu bethu. Masiyofuna abantu bethu, the only thing that we will do, kumele siyobafuna khona lapha kuMkhonto weSizwe. These people bawo master kakhulu, obo VBS bawo master. Nake namsolo ngizwe ethi gadani uFloyd njengoba eza ngapha eKZN, kunama bank ayovalo, Ithala, othala bayovalwa. Ithala thina ade sitoyitoya, silitoyitoya ukuthi lingavalwa. uFloyd sengala, uFloyd kumanje into eningayazi, unomuzi lapha awakhayo kumanje kwa 14 million, kuphi? eBallito. Ngapha besitoyitoyela Ithala ivalwa, uma VBS njalo. Eyokuqala leyo, asambeni. uFloyd uthe makafika evumelene noMalema, kwathiwa listen, uzoya lapha na kuMkhonto weSizwe. When you get to uMkhonto weSizwe, vumela ube yi noma umata, uhambe phansi, vuma uthi mina I come here as a member. Lena phela uMsholozi njengamanje uthi uyona uyimember, so what? Wangena waba yimember. Uthe mayiba yimember, there are two positions, key position kade wafuna, because uyazi uNtswembu, which is the SG and the national organizer, because this key position, if uyasazi story sakho, uyakwazi ukuthi untshontshe. The aim was to steal inhliziyo zabantu. Ufikile, wangena, waba uSG, washaya iconstitution, wayitwista ya favor unational organizer amandla than more than uSG. Uthe suka lapho, asisukeni sambeni ukuze we must be on the same page. Ithe my favor yena, wasuka uFloyd, ubaba wamshintsha, wamenza uSG, because esebonile ubaba, ubonile hey hey hey, lo wenzani, wamfaka uSG. Wasuka lapha nehuvo, into eyavunyelana ukuthi okay, iconstitution isele kanje. Uthe mayise uSG wazama ukuyihijack futhi, ezama ukuyishintsha futhi ukuthi yo favor SG. Wafika eParliament uDudu, wathi never, ngeke, angithi wena bewu national organizer, uthe iconstitution kanje, pho why manje usufuna ukuyishintsha just because usu SG? UDudu wathi never. Yavela kabe ezweni ukuthi uDudu uyadefy iorganization, elwela iqiniso, just because abaningi bebesaba uFloyd kum approacher. uDudu was stand still, wathi never. Walwa uDudu nabanye ama MPLs, balwile, members of parliament balwa, bathi Floyd ngeke, uyasixhaphaza. Usukile uFloyd eUTG, kungana TG eMkhontweni weSizwe. Uma VBS wenza dume ngazo, wenza dume ngazo uma VBS, wenza dume ngazo uma VBS, wenza dume ngazo uma VBS. Inhlangano yangena ezikweletini, yangena ezikweletini, yangena ezikweletini, yangena ezikweletini, noma ebhukhela amahhotele uma VBS efuna ama penthouse in siyalwa njalo, sifuna inkululeko. Abantu abazi the aim uFloyd ayingenele eMkhontweni weSizwe, njengoba ningazi bantu bakithi eSouth Africa, ma commander, was to come and win inhliziyo zabantu, because yena noMalema they are in a mission, was to win inhliziyo yabantu. Waphahluka uMalema, enza statement, wathi uMalema, mina iconstitution yo EFF ithi ophumile uphumile, akasabuyi la, but the only person that I can forgive is Floyd Shivambu. Waphahluka. Samboza yey uthini, because they were in a mission. Listen to this one now. Kusasa sesiyazi uzothini, because uhlangane nabantu abahlulwa ama position qala. uFloyd, out of 10, I still stand, I still say 8 out of 10 abantu ababeke kuma detachments, abantu abakhandile okwabantu who will work for him. 8 out of 10. If you are saying not me, not me, I didn't say you. There's that 2 left. Maybe you are ukulabo 2 about 2 wena ukulaba abasebenza honestly. But 8 out of 10 abantu who are infiltrators who will be working for Floyd. uFloyd unenhlangano entsha. Ngintshele mina azoyimemezela. Usebenzisana nabantu kade besebenzela umkhonto wesizwe, abanye bebephatha imali, abanye besemandleni, abanye benzani. Kumanje siyazi njengamanje njengoba sikhuluma kuyi Wednesday, there is a meeting esiyilikhile information, there is a meeting in Sandton. Bafuna kusasa ukuyoxabanisa uDudu nobaba wakhe, bafuna ukuyoxabanisa uDudu nobaba wakhe. Siyayazi meeting ese Sandton in a secret location. Siyayazi kumanje bahleli bahlangene nama members of umkhonto wesizwe kade holder ama positions a serious ayi deploy endaweni ezahlukahlukene. Ziyakhala manje, sikhathele ukuthula, asikuthuki kodwa siyakuconfronta, sikutshela iqiniso. Floyd yeke ukungcola. Siyazi ukuthi kumanje ucause division. Abantu they are losing focus. Instead of working the ground baye phambili, they will be dealing with this dirty game ka Floyd. Yes, we understand it is a dirty game ipolitiki, but le i-extra because abantu they will lose focus, of which I said kwi-podcast kaSibungu ukuthi people will lose focus bezama ukudila nento ka Floyd. Ubaba into okufanele ayenze manje, akahambe ashaye phansi ama structures wonke. Asinandaba nokuthi usebenza honestly noma usebenzi honestly, kodwa wonke ama structures akashaye phansi ukuze siqale into eclean manje, because asazi osebenza kahle nongasebenzi kahle. Bayoshaya uDudu kusasa, bayoshaya uDudu bemkhuluma kabi kubaba wakhe, bafuna ukuxabanisa the family. Leya political party ezoqhamuka noFloyd akuyona kaFloyd yedwa, eyakhe uFloyd noMalema, because uyasaba ukubuyela emuva kwi-EFF. Some of the ground forces won't understand the game, but Malema understand it very well ukuthi leya ezomenyezela ekaMalema noFloyd. Befuna ukuthi mabeyovota bazovota ndawonye on behalf of EFF. Ngiyantshela mina, hayi ukuthi za asifundanga esikoleni, asiyanga ipolitiki sinayo kakhulu, siyakwazi ukubona imaster ukuthi kudlala kanjani igame. Ngenhlanhla uNkulunkulu wasipha futhi lento ukuthi sibuya sibone izinto eningayiboni. Siyayibona yonke lento, but simile ngesichitho, simile ngesichitho. Kophela inhlamvu kushayana nje ngomuthi, ngomuthi nje kujikijelana. Siyoflasha ama toilet amanzi azahambe, siflashe etoilet sikhuluma impela. 071 130 7808. Ma comrade, phumani kuFloyd, phumani kule nto yakhe afuna ukuyenza njengamanje. Ake nibe focus, siqale kahle into, asambeni. Phumani nje kulwa muntu lwana, phumani kuyena nangalapha eLimpopo, Giyani, kuphi kuphi, siyanithanda. Akuyona ipolitiki yamaZulu. uFloyd udlala i-dirty game, but basho abantu be-EFF bathi uzonigila uFloyd. Siyazi kwena kuma by election wena Floyd uthi zikhona imali athi uyithatha eGoli. Kuma by election ade seGoli kunemali oyithathile wena, abantu akade bestenda, bekustenda abantu bakho because bakunika imali. Wawo wakho umuzi lapha eBhaliti wakhela intombi oka 14 million. We are aware, siyazi yonke leyo nto. Sikhathele. Kusasa kuyoqala esinye story futhi uFloyd yosuso kunyokushisa kusasa. Nizokhohlwa iground, nikhohlwe kumaka ama-engeli, nixabane nodwa. Masingayenzi leyo nto uFloyd, asiphumeni kuye nje. Baningi abantu abakhona uFloyd anabo kuma groups, anabo kuma detachments, abantu bakhe banika ama position abanye. Hey, ngoba banikile imali uFloyd abantu. But siyicela ivuthiwe, dlulisa le video, still more to come, ziningi nginazo.